Igama lenkosi liyo ingaba ophephela ophephela uyakusindiswa uyakusindiswa igama lenkosi. Mphathi ungcwele isinkosi yethu Jesu Kristu, nakho umnikelo Nkosi engcwele wakuvela kubantwana bakho. Uyobabusisa Nkosi engcwele, uyakwazi abakudingayo. Siyakhuleka Baba, ubaphe amandla, ubaqinise kunalapho beshoda khona Nkosi. Wena uyogcwalisa, siyakunxusa-ke ube khona ngesikhathi zonke egameni elinamandla, igama likaJesu waseNazaretha inkosi yethu. Sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiyakholwa ukuthi ngalesikhathi kunememezelo esizoyithola. Ngisacela nje usisize ngezimemezelo.